mhlambe ke ngoba vele sesiphila kulesikhathi esiphila kusona unaye yini mhlambe umuntu osomlethile emhlabeni as in like ingane yebo unayo ingane manje yini yakenyeka ntana angiqinyeki kwenze njani ubudene naye ingane ya nginayo umntwana phela ikhona ingane yodwa kuhleke yeah no ay ingane zikhona zi Ngiyasela shamp. Cha ngathi uyadlala. Thanda uyadlala. Cha ngidlala. Mathi izingane phela usho ukuthi ingaphezulu kwayodwa. Izulu lesibhenki ubhuti usithanda kakhulu izulu fanele ngabe uyizulu leyo phansi. Awuzokhuluma ke nami futhi kanjalo. Ngiyazi ukuthi mhlambe siyaqala ukubonana kodwa mhlambe kuyomela wakhetha amagama akho uma ukhuluma nenqindi yabo noma ukhuluma nendoda ngoba ngindoda mina yabona ngenkabi ngenqindi. Indoda engasebenzi. Izile ndoda engenamali lezivakali ngempela. We mama manje ubudoda bami kubona kuzoveza ukuthi angisebenzi noma kuzoveza ukuthi ngiyasebenza mhlambe mangingasho kanjalo. Yini wena nje othi mawuhleli phansi ukuthi unengane. Ngindoda ngalokho futhi. Ukuthi unengane. Yeah. Uyondla ngani leyo ngane? Uyondla ngani? Ingane nje ziyahola ingane. Iyo. Uyahola nje ingane. Labo wethu abezancane namanje. Asiqale la. Wena unezi ngane. Bese ngaze sikhulume phela lokho siyaqa. Uyabona? Njengoba nawe unengane. Yeah, ingane nginayo mina. Kodwa wena unengane wena mina ngeke ngikwazi ukujwayela umntwana ngane yamanje. Already nginestress esanele empilweni yami sengane. Uma wengane uyahlupha ngala nawe futhi uzophinda uzongigedezela la uzophinda ungigedezela nangama uzophinda ungigedezela nango TikTok la ngidinga into ngiyascrolla lapha ngiyaqaqa lapha sezinkabi zabo nawe busy la ugqoka lezi zinto ezigqokini uyajikiza lapha ku TikTok. Ubhuti wami akasebenzi 2 uzongikhulumela nomsangano umsangano ngisusa le la ngisusa khona emqashweni wami ngizwile ngenkabi lapha na le nkabi le ethanda ukushutha lezi zinto zayo yabo ngezwe kuthiwa wena ukukhona umuntu lana osingile futhi ready to mingle ngiyafika lana ready to mingle with me ngicabanga ukuthi yonke ready to mingle lento engiyibone lapha nami nesithombeni lento sengicela ngayifakile i-makeup awusho ngani ngane easy ngane awusho ngani unezingane wena bese fanele nginekele umhlaba wonke ke manje ukuthi mina nginengane yini into wrong ngokuthi nginengane ngoba nawe ndifaka ubhala iprofile yakho lapho ubhala unezi ngana dadwethu ngaka wena lethapha ubhala iprofile yakho ubhalile ukuthi unengane ukwandlela nje ukhuluma ngayo nami ngiyabona into yami nawe ngekisebenza hayi cha nami kodwa mase sikhuluma emaqinisweni ngibone ngaseqaleni angeke phela ukuthi ungathi i-date le uzongiphathela i-drink okade uyidla namajita endleleni hayi amajita inkabi ngasibizi ngamajita thina sona amajita siphumela lokushini sezinkabi thina inqwalo angabezi nje inkabi zami inkabi engasebenzi bangani wakho bayasebenza basebenza manje siyafunda mfethu kanti nozwa ngani wena ngempela yabo sengiqala ke udaba lakho ungalithathi futhi ngempela serious ngoba manje kwandlela okhuluma ngayo nami ngayo angizwa kahle ngiyashisela angazi noma I still look manje mawushisela i-tissue yini manje usuyayibuka futhi hayi mfethu uzongifakela amehlo abantu awukahle awuvale lezi zinto zakho yini manje yazini but yini manje ngicabanga ukuthi ubungayenza ngani lento endini mawuthi mhlawumbe uzofuna ukuyenza la usuku lethu manje hayi ngani lunjani Sean khipha ngomlomo Sean usuku lunjani siyabonga bajwayele umncane nje ngiyawela abakujwayezana ngangihlulo kuyishelela miningi ngala ngiqaqeni ngiyawela worst date ever guys. I said I'm single and ready to mingle with a man. Hayi mfana. Yo, this was a waste date, guys.